Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ugcine ekhalelwa amasongo kaSigonyelo wesilisa bese ngezimithi ekhohlisa abantu ezibiza ngenkosi yaseSwatini. Nginibingelele ngiphinde nginamukele izindabeni zezwidimidi igama lami ngosibonga konke wakantwande Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Zimkhalelo wesilisa obese ngezimithi ekhohlisa abantu ezibiza ngenkosi yaseSwatini. Uvele phambi kwenkantolo eMantshi yaseDannhauser wakhishwa ngebail ngokusolwa ukuzibiza ngenkosi yaseSwatini. Umnumzane Gcina Betwel Nkosi obezibiza ngenkosi umenziwe wesi-11 obesebenzisa amaflag aseSwatini embhalweni yize ebezinze esifundeni eMajuba KwaZulu-Natal. Ugcine ekhalelwe ngamasongo kaSigonyelo ngawo amampunge okukhohlisa abantu ezibiza ngenkosi yaseSwatini. Ngokwestatement esikhishwe umnyango wezokubusa nokubambisana kwezindaba zomdabu KwaZulu-Natal uKhokt umphathiswa Mfundi Thulasizwe Buthelezi ukushayele ihlombo ukuboshwa kukaNkosi. Ungqongqoshe ukholelwa ukuthi ukuboshwa kukaMsolo kuzothumela umyalezo ocacile nakwabanye abangaba amaqolo ukuthi umthetho angeke ubekezelela abantu abazama ukukhohlisa imiphakathi bethi bangamakhosi bebe bengasiwe. Estatementini asikhiphile encoma amaphoyisa. Uqhube wathi amaphoyisa ayenza umsebenzi oncomekayo ngokugcina umthetho nokuvikela isithunzi sezenhlalakahle zobuholi bomdabu. Lesi senzo siqinisekisa ukunakekela kwabomthetho ukuvikela imiphakathi ezenzweni ezikhohlisa bona umphakathi, kusho yena ungqongqoshe. Ukulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal uColonel Robert Nsunda uthe uNkosi uboshwe ngoba wephula umthetho wesigaba 51 we-Traditional Leadership and Governance Act wango-2005. Abantu ke babe nembono ehlukahlukene ngalo loludaba khona lapha ezikhuleni zokuxhumana. Ubengula Mbeje uthe uNkosi yami undaba ezitha kodwa wabesefaka ama-emoji ahlekayo. uSibusiso Sibuthe abeze ngapha kumaskani kunomuntu ozibiza ngenkosi kodwa ucula utrack 9 wodwa nawo izindaba zabantu nama-VN. Unomsana Xolo Ndlovu uthe shwele kungabe usimakade wami please wabesefaka ama-emoji ahlekayo. Accused Jonasini uthe engabe uhlulwa yini ukuzikhalela yena zize zimkhalele nje wabesefaka ama-emoji ahlekayo. Umhalelwa Sondiwe uthe ngoba futhi ave nithanda ukukhothanyelwa amakhosi imbumbulu wabe naye esefaka ama-emoji ahlekayo. uThule Mkhondo uthe we wangikhumbuza uCobra we the river ethi wasebukhosini ehotela kwafika amakhosi angempela wafisa ukubaleka sebemfuna bebuza oyise. uJoe Mnowandwa uthe lo ke uhlobo lobugebengu lolu asilwazi lufike nalo nanobani futhi ulifundiswe ngubani. Umpendulo Nkosi uthe omunye basanda kumdabula nje ngempama ngapha eEastern Cape. Bafethu ke maningi kakhulu ama-comments ofisa mina ukuzokubhala kakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje entatshela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.